Singakanani isikhathi ekufanele usilinde uma ngabe uthandana nomuntu ononkosikazi ekuthembisa ukuthi uzokuthatha nawe akwenze unkosikazi? Angiqale ngokuthi intombi ayikaze ilingane nonkosikazi. A girlfriend ayikwazi ukuthola istatus esifanayo nesikankosikazi. Unkosikazi umuntu osheliwe, wavuma, walandwa, wangeniswa ngaphakathi ekhaya. Kulabantu besiZulu unkosikazi bamthela ngenyongo, bambike emadlozini, bambike ebantwini abaphilayo nabangaphili. Aphinde lo nkosikazi azale izingane zala ekhaya, azinikele ngakho konke ekukhuliseni lo muzi, awenze ube kulesi simo okusona. Uma ngabe wena usunomuzwa ukuthi ufuna ukuthi ube nomunye unkosikazi, awukwazi ukufika udlove phezulu kwalo nkosikazi umtshela ukuthi usuzothatha omunye unkosikazi, umtshela ukuthi akavume lento oyifunayo. Awukwazi ukwenza kanjalo. Awukwazi futhi ukwenza iphutha nangelilodwa ilanga lokuthi uma ukhuluma nonkosikazi wakho umtshele ngentombi yakho, umtshele ukuthi wena nomunye umuntu othandana naye, ngoba intombi ayilingani nonkosikazi, futhi ayisoze intombi yalingana nonkosikazi. Unkosikazi uyohlala unkosikazi, intombi yohlala iyintombi. Ngikushiso yini lokho? Ngikushiso ukuthi amakhosikazi amaningi azizwa enengcindeze efakwa yithina amadoda ekutheni avume noma accept ukuthi sineyintombi, kube yinto nje eyingcaca leyo nomgangela. Size sihluleke ngisho ukwanikeza isikhathi esifanele amakhosikazi sispend isikhathi nawo nezingane, sibe nesikhathi esiningi esisichithayo namantombazane noma nezintombi lezi esisuke sinazo. Senza iphutha masenza kanjalo. Umuzi awuphathwa kanjalo. Umuzi uphathwa ngendlela enomnono, la uhlonipha unkosikazi wakho nezingane nabantu abamalunga omndeni. Uma kwenzekile waba indoda enentombi, awukwazi ukuma uthi nje kunkosikazi wakho ngisaya entombini noma kwenzakalani. Uma kwenzeka uhambe uye entombini, kufuneka unkosikazi wakho umhloniphe, angabe sezizwa ethwele kanzima ngenxa yokuthi wena uye entombini. Mhla usunomuzwa noma nombono ukuthi intombi usufuna ukuyenza unkosikazi, kufuze unkosikazi umbeke esithombeni esigcwele ngalokho, ukwazi ukuthi okay, la ekhaya sekuzoba nomunye umuntu ozoba khona. Uma ngingakafiki kulelo zinga lokuthi lo muntu lo othandana naye usezowenza unkosikazi noma usezoba kulelo zinga, asikho isidingo sokuthi unkosikazi azizwe sehleli manzonzwana engasakujabulela ukuthi abe unkosikazi wale ekhaya ngoba kunomuntu wesifazane ekuthiwa la ekhaya uyathandwa. Akufuzile futhi izingane zala ekhaya kube nezinto ezingasenzelwa zona nezingazitholi ngoba kuthiwa kunentombi. Okusempeleni kunamadoda amaningi ahluleka ukuthanda izingane zawo kodwa athande kakhulu izingane zeyintombi. Leyo nto leyo iyichilo, iyihlazo, akuyona into okufanele siyikhuthaze. In fact akuyona into efanele siyibekezelele njengomphakathi. Awukwazi, isiZulu sidala sithi ifa leziwula lidliwa yihlakaniphi, ngoba amadoda amaningi ahluleka ukuthanda igazi lawo, athande kakhulu engelona igazi lawo. Intombi nonkosikazi abalingani, abasoze futhi balingana. Noma ngabe kuthiwa leyo ntombi izothandwa, izozekwa, yenziwe unkosikazi, kodwa mayiseyintombi ayikwazi ukubeka ezingeni, ngisho kusona zonke izinto ezenziwayo, ezingeni likankosikazi. Unkosikazi uyohlala unkosikazi, enzelwe izinto njengonkosikazi, enikezwe inhlonipho njengonkosikazi. Intombi iyohlala iyintombi until kuze kufike esigabeni la ithi indoda ngicabanga ukuthi lo sengaba unkosikazi wale ekhaya.